Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnisi uthi ipleni izobonakala maduze kulandela uhambo lwabo lokuvakashela e-Austria kule nyanga. Ama-Brazilians achitha amasonto amathathu e-Europe ngaphambi kwesizini ka-2024-2025 adlala imidlalo emihlanu ne-SV Houten, Dynamo Kyiv, Cardiff City, Al Arab SC ne-Al Hilal. UMnisi wenza isitatimende sohambo lwabo olunqobe kabili, badlala ngokulingana kowodwa, bawina kabili. Uthe uma ekhuluma iqiniso akazange akhangise ngemiphumela emibili yokuqala ngoba ucabanga ukuthi emidlalweni yokuqala iqembu ladlala kabi kakhulu ngoba lalithwele kanzima, mhlambe kwakuwuhambo olude, lavuka ngemuva kosuku base bedlala umdlalo, kusho uMnisi. Uqhube wathi ucabanga ukuthi lokho bewuzibulala kancane, yingakho ethe ukuvuleka kancane, kodwa ukuhlulwa yiCAF kuye akuzange kube ukuhlulwa ngoba kulowo mdlalo ubecabanga ukuthi isicelo sabo sasesihle kakhulu futhi bakha amathuba amahle. Yilapho kaqala khona ukubona ukungena uhlaka lwabo nomsebenzi wabaqeqeshi. Umnyango wabo we-conditioning nawo ubukhona ngoba uma ubuka indlela leli qembu eligijima ngayo namuhla kukhomba ukuthi basakha. Bekungaba kuhle ukuthi kusasele umdlalo owodwa noma emibili lapho ukuze sibone ukuthi sizohamba ibanga elingakanani, kodwa sibuyele ekhaya sinenkolelo eqinile yokuthi iqembu liyahlangana futhi ngokombono wami oqotho ngicabanga ukuthi selihlangene. I-Sundowns isajuluka imanzi ngokuqina kwanozinto uRowan Williams, kodwa uMnisi uyazithemba ukuthi banokusibekela ngokwanele kulowo mnyango. Kube kuhle kakhulu ukubona uDennis Onyanga ebuyile ngoba belimele esandleni, ngakho besingenaso isiqiniseko sokuthi uzokwazi yini ukuphumelela namuhla. Kwathi uma engena ekhombisa izinga lakhe, ulikhombisile izinga lakhe ngokusindisa ikhanda lika-Alexander Mitrovic kanye nokukhipha amaphenathi. Ngakho-ke siyaziqhenya ngokuba nengwazi eqenjini lethu ngoba kukhombisa izinga esinalo uma engekho uRowan Williams.